uNkulunkulu methuma uMoses ethi akayokhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, umnikeza induku. Noma lo muntu meya kwesinye isizwe eyokhipha esinye isizwe, mina bengizomnika umkhonto nje, isikhali nje esihloniphekile umkhonto engazi ukuthi angalwa nangaso, but uNkulunkulu umnikeza induku. Nophethe umkhonto ekhuluma nomuntu ophethe induku uyayibona ukuthi unamandla kunalo ophethe induku, ukuthi ngoba mina ngingakucibula lapho wena ngeke ungishaye lapho, but uNkulunkulu mehlomisa uMoses umhlomisa ngenduku. Ngoba uNkulunkulu wethu mekuhlomisa akakuhlomisi ngento ebonakalayo nesabekayo, but ukuhlomisa ngento engabonakali engelutho futhi emehlweni womuntu. Ingakho uNkulunkulu abantu abasebenzisayo imvamisa, abantu abathathwa njengento engelutho eziphansi kodwa banika into esupernatural kubona, besebenza imanga benjalo. Ngiyamkhumbula noJesu mefuna ukusuthisa amadoda awu-5,000, bonke abantu bathi abanakudla. Ukudla kwatholakala kumfana omncane, enganeni kwatholakala ukudla. Ngifuna ukuthi noma ungenalutho ebukeka ingakunqobela empilweni. Khona abantu namhlanje bashaya amajazi abovu, khona abantu namhlanje bazalwa bazalelwe emabhizinisini, khona abantu namhlanje abano-connection when uyintethe. But mawuke waba sesandleni sikaJehova, there is a supernatural evane ingene kuwena. And kwesinye isikhathi ungabona engazuthi i-motivation leyo nto, kanti kunabantu abaningi asebekuhlonipha khona ungelutho ngenxa yezinto abathe uma beyizama kuwena zahluleka. Unqotshelwe uJehova nge-supernatural power ayifake kuwena. Uma-ke sihamba nohambo lale nduku, uthi uNkulunkulu awuyiphonse phansi. Uma iphonsa phansi uMoses le nduku iyajika, yangabisabi induku yabe inyoka. Ngoba yonke into uNkulunkulu akunikeze yona, uma uyiphethe kahle isesandleni, iba induku ongayisebenzisa ukunqoba izinto, iba useful ibe induku. But once wayidrop, phenduka ibe isitha sakho. Kwavuka lesi sesisho sithi iphathiseke ekhali zamantuku. Noma ngakuthiwa unikezwe into encane kanjani, iphathiswe kwezikhali zamantuku leyo nto iyona yokunqobela. But mawuke wayiyeka, wayi-undermine, izobe isitha sakho kube iyona ekuchobozayo. Ufi khona ngenxa yokuthi uyilahle phansi kanti bekufanele uyibambe. Ingakho ethi uNkulunkulu akayiphonse kwenzela ukuthi abone uMoses ukuthi le nduku iba useful mayisesandleni, but mayike yaphansi iba inyoka. Ingakho uIsrael mayisehlula ngesikhathi uMoses esephela amandla ukuphakamisa induku, ngesikhathi esehlula uAaron noJoshua bayithatha induku esandleni sikaMoses, ngoba ukube bayithathe yayizophenduka inyoka ezandleni zabo. But kunalokho bayamsiza ukumphakamisisa izandla, ngoba fanele ibe sesandleni sikaMoses. Yona lento yakhe encane, wona lo one room wakho, sona lesi ngesakhe esibhedayo esincane, lona lo lwazi lwakho nje laka grade 8 abantu bekuhleka bethi awusiqedanga isikole, luphathiswa kwezikhali zamantu, ngalube la esandleni ulisebenzise, ngoba ilona loshintsha izinto zakho.